Ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela phakathi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya, ngibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukeli-ke namhlanje-ke sibuyela khona-ke la umfana owadayisa i-empu kagogo yesonto. Kodwa-ke babukeli-ke nani niyazi anginawo amaningi and angile ngamaningi. Babukeli-ke before singene ohlelweni lethu la namhlanje, bengicela ukunazisa ukuthi kule nyanga lesiya kuyona sibheke le eMpumalanga siyozama ukuthi siyosiza ngakhona abantu bangakhona sebesibhalele kaningi. Kodwa-ke babukeli-ke nani niyazi anginawo amaningi, ake sinikeleni khona ke siyokwebeza ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngempi kagogo. Hambe ba kulate. Qoqo. Hey. Kodwa ayikho inkinga. Hawu. Yini manje? Ngoba ngithi akubuyile nje. Alright, okay. Kahle size kuwena kahle. I-empu siyazi ukuthi ibuyile size kuwena. Sisomncane. Ungalinge nje uzwane nalomuntu izambane elibolile. Sekwazi wena ithi ngihamba ngazo. Izambane wesisomncane ungizwe kahle. Buka nje buka injini zeyimoto. Alright sis, kahle sila umbhedo wenu nizowuthola. Siyawucela. Ngempela uthi silala kuphi thina? Awu angithi yabo nje. Ngathi sihambe sicela abantu kulala. Hayi nisiphilisa kabuhlungu shema. Angithi angine nawo uthathu empu sengifunana. Yini eniyifunayo? Angithi uEmpu sifonelena namhlanje ukuthi uEmpu usubuyile ekhaya. Ngicela nisibuyisele umbhede nengubo khona sizokwazi ukulala siqhubeke nempilo. Okay, kusasa-ke sobuyisa umbhede. Ukuthi-ke nani samele sike sithi nje ukunipanisha kancane nike nithi hayibo sinigaxa umjovo kancane ngoba niyajwayela. Ungungunyani wakhe ajwayele. Okay, kahle la size kuwena sisi yabo. Ayikho into engizokhuluma nani. Ayikho. Angisafuna ukukhuluma nani, angisathanda senengikhulumisa kakhulu, ngikhathele nila. Ngihleli la. Kahle uyimisele kanje ngempilo yakho. Ngibuze. Akudingi wena lokho njengoba usho ukuthi eyami impilo. Akudingi wena ukuthi ngiyimisele ngani, ngiyazi mina. Awunazi indaba zakho wena. Indaba zami kanjani manje? Mina ngikhuluma ngawe. Ngakana neindaba zabantu zikuxakile nezakho. Vele ngisebenza indaba zabantu. Mina ezami kasidingi wena. Awuhlangani nempilo yakho. Kodwa yaza senzeni kanjani? Ukuze senzeni into elula. Vele ngiyifakile endabeni zakho. Kuukuthi wena kumele ubuyele ekhaya. Yabo kuba uyifakile endabeni zami ngaba ukhula manje. Yabo wena-ke okusala kumele ubuyele ekhaya uzozenza umama emzini yami. Uneminyaka mingaki ngempela? Akudingi nalokho hlangana neminyaka yami. Yini ekumenzayo? Awunayo intombi? Nginzwa yimbungulu. Awunayo intombi wena? Hayi cha anginantombi. Ngiyakubona. Ingakho beleseleza abantu. Hlaleki ikini. Hayibo wena usingima-ke wena uyintombi wena. Imhlola le ingane engaka izothi intombi. Hayi imhlola. Yabo nje ngempela imhlola le. Alright, asenzeni kanje. Uzobuyisa umbhede noma uzeleni la? Kahle bengiyimisela ukuqukula wena ngikuyise kini. Yiloko-ke ngikuzele. Hayi thula-ke sibone. Awume sizama ukufonela ugogo wakho manje. Ngoba nogogo wakho uthe noma wakho. Okay, awume sifone. Awume sifone. Noma wakho naye size sayithola inamba yakhe. Okay. Mina akakho ozongitshela ukuthi ngenzeni ngempilo yami. Ubani? Unginamba bani uzongitshela ukuthi ngenzeni ngempilo yami? Hayibo. Umzali wakho ozokutshela ukuthi kumele wenzeni. Hayi. Ngiyazisa ngeke ngibone namhlanje. Okay, nangu-ke ngikhuluma naye. Umzali wakho. Sawubona. Yebo njani ma? Ngiyaphila ngezwe kuwena. Hayi sikhona ma. We ma ithina-ke laba uhlelo laba bakamgwazelwa labe besifike izolo lapha ekhaya. Yebo. Yebo besike sachaza ukuthi kahle simisela ukuthi umntwana simthathe simbuyise ekhaya. Hayi ngane yami.
Hayi ngiyabonga impela usizo lwenu ukuthi nikwazi ukungisukumela. Yebo. Nisukumele lo mntwana kodwa mina bandla ngiyabonga. Yebo. Ngiyabonga ngempela ngaye Mutlana, lo mntwana usehlulile. Uyabona manje ithi uhlulile nala ekhaya ufike enza into zakhe asithuke athuke ngisho ubaba wakhe athuke wonke umuntu la ekhaya. So manje utshaba zakhe zinkulu kakhulu ngani wakho nje lo. ngiyasaba ukuthi ngiyikhulumele kuma-social media. Yebo ma. Ngendlela iy'tshamba zakhe ey'nkulu ngayo asithuka ngazo. Yebo ma. Mina ngiyabonga kakhulu ngaye ongangokuba masithi sihleli nje kumnandi la ekhaya. La ekhaya thina siphila ngomkhuleko. Siyakhuleka thina siyakholwa la ekhaya. Sithi sihleli la ekhaya siyabona ngabafana nampa baphethe ibhamu. Hawu. Kwangena manje bathi sizocela ingane yala ekhaya. Bangene endlini. Bangene endlini uzothini phela? Ngoba phela izwe selabuswa yibona abantwana sekufanele sisabe bona. Nampa baphethe phela imibhobho emide ngakaya. Hey, Nkosi yami. Sibone nobaba usibhekane ngamehlo. Sithi hayi nangu khona. Aphume nabo. Ahambe nabo. Asazi noma basuke bezomnquma noma kanjani kanti abantu bakhe bayazana yebona nawo. Uyabona lo mntwana uhamba nabantu abangalungile, kwayena akalungile, kwayena nje ingane nje eyitheo sekhaya. Ephoqa ngisho iy'ngane zami ngendlela iyona yodwa ehlukile. Yona yodwa njengoba ihleli lapho nje ilapho niyifice lapho ayishale lapho siphumlile yona siyabonga thina. Ngiright nami la Siyabonga ney'ngane zithola nokuhlala kamnandi nje singalokhu sithi sihleli naye impopho wengane yami ibuhlungu Hawu Nkosi yami. Hawu Nkosi yami gogo. Nike nawazama ama-social worker gogo. Bakude abantu uzongena nini? Size nami ngabona ukuthi ayikhona. Hawu Nkosi yami. Ngikhathele le ngane ngayithanda le ngane kakhulu. Ngiyalahla ukuthanda ukuthi ngiyayithanda. Ngiyabonga ngane yami le ngane ngiyabonga. Sizogcina isifile thina ushukela. Sibulawa yiyona le ngane umcabango. Hayi ngiyabonga. Yebo ma hayi. Uyabonga. Sekwanele. Ngiyabonga ngane yami sibonga nokuthi nje nikwazi ukusukumela umgwazelwa ngiyabonga ngezwe nenkampani ukuthi kuthiwa umgwazelwa ingane yami ngiyabonga kakhulu engathi ngingaqhubeka lokho enikwenzayo ningagcini ngami iy'ngane khona zizobona ukuthi ziyabahlupha abazali nibe kobala zibonwe emhlabeni izwe lonke ziyahlupha iy'ngane ngiyabonga kakhulu yebo kahle yebo ma ngiyabonga ma vele wena bekumele abantu bakubone ukuze bazokubona ukuthi uyi-staff esinjani bekumele bakubone miyeke ngoba kuyobe sekuthiwa bantu women what kumele nginibophe manje kodwa sisi kahle ngiyeke phansi angizizwelile njengoba ekhala ngiyeke alright njengoba ekhala wena unqanzwa yini khala wena noma khala yena yabo mina usuke engilibekile mhla wamitha vele ngiyobe ngiyimitha wena uzobuza kanaphi ila khona la uyoqaqeka and futhi uvuke la ikhanda uyobona-ke lo mkhovu wakho lo ngungunyane kwakho ukuthi umuntu onjani mina nje ngilinda usuku lolu lokumitha kwakho awusibuyisela umbhede khona sizolala inkosi yami awusibuyisela umbhede sizolala lalela angibambe usushilo ukuthi engathi ngingamithi mhlawumbe ngizomitha-ke awusidedele cela usibuyisela umbhede khona sizokwazi ukulala umtshele ungungunyane wakho ukuthi angaphinde and wena uyoyisola usebhushi okay ngicela uhambe bandla usibuyisela umbhede wenze sure ukuthi awukhohlwa ngoba manje okulandela yimini ozofika nezami iy'nkabi hayi awukwiza ukuthi abazali ngeke ngizame ngizokwenza njengoba hayi girl hayi ngikusabisi futhi ngiyakutshela okay hayi ke yabo njengoba usuyishilo nje hayi ke okay so zama ukuthi sithole abazokusiza sisi yabo thina sisazokuzamela sizohamba siyofuna ama-social worker ngoba iminyaka yakho usase under age lalela wena sikhuluma nohlala la phansi hawu nangu ukuthi sijwayela kabi cathi thina mhlambe sisile ababakini laba bazokusaba
i-underage wena. Samele uhlale phansi. Samele uhambe ulalele inkolo yabazali. Uzwisela amanye lengezwa la. Kodwa isole ebhoshi ngelinye ilanga. Uyabona nje? Ngizobe ngiyisola ngedwa vele. Makwenzekile nakhona. Nanku umzwephana bo. Yibo. Awuhambi. Sengikhathele wena. Hey bo, umuntu uyazabe ne-BP emncane ngenxa yakho. Ima-ke sisi mina ima-ke wo. Ima-ke ngicela ukubuza ima. Ngicela ukubuza. Ima wo. Mangase kuthiwa uyashona la. Ubani ozongcwaba? Akudingwe nalokho njengoba kade sengikuchazelile ukuthi hlukana phansi nendaba zami. Yaba manje ufonela abantu basekhaya uba ugcine beyisilimi wena. Ngikutshelile phuma endabeni zami phuma. Yo unakeza abanye phuma endabeni zami phuma. Wena yazini Njengamanje into ekumele ngiyenze. Into ekumele ngiyenze. Kumele ngikutholele umuntu ozokusiza sisi. Sisi engazi ukuthi uyagula ngekhanda. Mina lento oyenzayo, mina ngibuke ngathi ukugula lokhu ngekhanda. Phela kukhona ezinye izinto uthola ukuthi uyazenza awuyiboni uyagula ekhanda. Lo uyagula ekhanda lento ayenzayo. Abantu abagulayo wena. Wena uyasangana ngekhanda. Mhlawumbe bakutsheli. Hayibo, Yini noma impenyane yakuloma? Iyakuloma impenyane. Buku ingane kanjani sis man yazi uyanyanyisa. Hayi awuthi ngihambe. Baf asamba shiye ndo imdlwembe noma yini angazi nokuthi yini lento. Asambeni. Okusalayo ngizosala usibuyisela umbhede wethu khona sokubeka silale. Ngizoletha nale ambhede ushaya ngembobo engakanani phakathi nendawo. Asambeni madoda. Samba.